nalu udaba olusalile kwezasekuqaleni lwethulelwa uSiyanda Maphumulo. Kubikwa ukuthi abantu abaziwa njengezigebengu nabahlakaniphile kanye nabalayithile nababhampayo nabangabhayizi nje bona nakancane bake bezwakala phambilini bephumela obala emabangeni aphansi bememeza kakhulu bethi sizinyoni thina sizinyoni sizinyoni thina sizinyoni siyasuka siyahlala sizinyoni kusho zona-ke izigebengu. Kanti-ke njengoba sazi-ke ukuthi-ke sekune-app yokuzihlola uhlezi endlini kulezo zitombi ezinqenayo ukuya emhlangeni. Kune-app-ke kuthiwa-ke i-Devora yokuthi-ke ukwazi ukuzihlola usendlini, nokuthiwa-ke i-Rakita yokuthi-ke ukwazi ukudawuniloda-ke umhlanga, nokuthi-ke uma kuhambe kahle ungawuthumela-ke kuwebsite kangangezwe lakhe ethi-ke www.bayede.wenawezulu.gov.za.